yona ngangiyibhale iliswa yilo ukuthi ngiyabona ukuthi ipain yami is too much. Ngathi ngcono ngiyibeke la ephepheni ngoba ngangibona nje ukuthi nami kusuthi kungenzeka because ngihamba ngemoto. Ngenzeka kusasa nje ngithi ngiqeda ngcwaba umfowethu kuhambe kwamina. Thi angifuni nifike emngcwabeni nami nithi beningazi leyo nikhuma manga yabona leyo nto ukuthi hey siyamazi thina kade yenza ukuthi kodwa ngenkathi ngisakhona phambi kwakho ubuhlula nje ukuthi hayi bafo ngiyawuthanda umsebenzi wakho noma ngiyathanda indlela ongayo noma ubafo uyangiphilela angani akafani no DJ ozoba namagiga awu4 ngobusuku. Bangaka abafana abazozama ama chances abo kulama giga awu4 aphinde amuva ekwamanye awu4 mawukuthi uyihost ngahamba ngayo performa le ipraise poet bakubiza kanjalo lapho osukutusa khona inkosi uyimemeza then ukusukela lapho kwaba into engiyiyekayo after kwa grade 12 ngoba ngase ngibheka kakhulu incwadi but ke bengiwina nje ngafika kwaNongoma bengifika oLundi ngihambela ngoba bengikwazi ukuyishaya inkondlo le ekuthiwa ipraise. Hey, welcome back to another episode of You Conscious and Podcast with your host with the most, Asan Mapolantas and Now, yes, shout out to my favorite camera crew, Smokey the Smoke, Nebo, E-Man, and my one and only Ghost Lady. And then shout out to my audience, Tito and KC Driller. But today, on me on set, I have the one and only, hey, ngiyangena usho mina, uma ngasho mina, azivudana ngiphoxe. Bese kuba ngathi nje akhambanga kahle. Right. Ajani manje. On me today on set, I have Imbongi, your sis, right? If I'm correct. Aw. Ngithi correct yawo. Ngithi kusho nje ngesizulu correct. Correct. So yes, sawubona bhuti. Sawubona. Unjani? Ngiyaphila, kunjani kusasa? Ngiyaphila. Bufuna ngithakazele nawe yazini. Nami ngiyathanda ukuthakazelwa yabo. Ngifila ngathi yabo. Khona inkondlo yami esho njalo nje na. Yamapholobo. Ambicoshe khona uzobona misa njalo. Ngizohamba ngiyobheka ngizocosha lapha. Ngihlangana ngizoposta le part le yamapholobo kuphela. Ningangijudge. Inami phakathi. But anyways, safisa ukwazi ukuthi ubani Imbongi yosisi. We shembe. Ngiqalaphi kambe? Hey. Ibiography ibizwa kanjalo. We shembe. Zothini? Hey ngeke ngisho asiqeda nesikole but nje 2010 around 2010. Njalo. Kodwa ke sasenzana u2010 okubalekile ukuthi ngaqala ngafunda before nje kwenziwe yonke lento. Noma before sifike la ekuthenini ngingene le niche engiyona njengamanje. But saqala ngafunda yabo. Ngangena eUKZN ngaqeda zama ukwenza honors ngayiqeda, ngazama ukwenza iPGC ngayiqeda. Hayi kanti igcinwaphi? Mase ifana noma PGC wo. Hey. Angani uya South Africa kunzima kanjani? Ngizothini siyintsha siyasokola ngalendlela ukuthi it doesn't matter ukuthi uaccumulate ama certificates angakanani or ama degrees or ama diploma. Umsebenzi nje awukho guaranteed. Awukho ukuthi njengalento babeyisho bethi awukhulani nifunde yabo nizoba nemali. ESouth Africa ngeke uzokhula ufunde ungabi namali. So ufuna ngazathi ungaba umuntu ophantayo ngathi nganomuntu oba namaqhinga amaningi ngoba mawuthi nje ubhekele le certificate uzoba nenkinga ngoba uzoyiqeda lento othi ufuna ukuyenza noma ufuna ukwenza ijournalism laba abantu abathanda indaba noma ufuna ukuba yilaba offend ighost lady ke manje offender mothi journalism yam offender cha mawukuthi uthi ijournalism ngokwazi kwami laba abantu abalandela indaba bahlukene kodwa bahlukene. Okay bahlukene khona bangayilandela indaba eziza kubona. Ngiyabonga. Okay. Khona ke shothi journalism bengingayazi ukuthi khona indaba ebalanda endlini khona abayifunayo estradini. So engizama ukusho ukuthi kuyenzeka eSouth Africa ufunda ufike esigabeni lapho ekuthiwa kuyimfundo ephezulu noma imfundo ephakeme bekunikeza uphaphela iminyezane
yini manje phapha emnyezane lapho ogqokiswa khona lokho okulijazi oh bekunikeze bekugcoba ukuthi hayi cha asesagcotshwa thina kaningi usufundile. sesi-right yebo kuyenzeka kwenzeke lokho kodwa ugcina ungasebenzi hayi kodwa uqinisile so kuyenzeka-ke nami kwenzeka into ekanjalo sisonke sisebhodweni elilodwa so kwenzeka into ekanjalo ngathi hayi no it's fine i-teaching ngingayenza shem so ngenza i-PGCE e-Jude I think kwaku-2016 and 17 then ngase ngaqala ngasebenza ngathola ukuthola umsebenzi endaweni ngamanye amazwi sengizodlela abantu abane-passion ukufundisa ukuthi ngekubuye kanjalo but sengizothatha ispace manje somuntu othe nje mayephuma e-high school wathi ngisafuna ukuyofundisa yabo kuwukuthi unalento yokuthi unobizo noma ukuthandile mina angiyithandayo vele kwi-teaching yabo thisha bane yazi umbuke phambi kwakho nje umuntu ethi yabo manje angisayithandi lento ngikhulumelayo ungasho ngani nisuke ningasho ngani usayi hayi bo sikakutshela kanjani ngoba phela sinsaba no yazi naloko ukuthi phela kuyenzeka ukuthi mhlambe indlela afundisa ngayo yenza ukuthi ugcine usuwozela noma ugcine ungasayizi into akayikhulumayo ngoba mina ngifika ngikuculisa uzocula ube mnandi uzokhumbula afike omunye efuna ukukufundela uthi hawu ngiyakwazi ukuyifundela then ugcina usulala so kuhlukile ngeke ngazi ukuthi iyiphi into wena obona ngathi okay so ubani umbongisi is like igama lakhe uphumaphi bengithi ngiyalapha ukuthi igama nguThami isibongo ngwakambatha kodwa ekhaya ngizothini uphuma kahle ngwakantuli phuma ukuthi nje phela ke ngiyabona kuyenzeka ukuthi abazali ngaleza ikhathi babenza izinto zabo ukuthi uthatha isibongo sababo wakho kodwa akenzanga lutho kodwa ke ekhaya ngizothi ngiphathe omhlane nembeleko nenquthu neFriday okuwukuthi ke mengisekhaya ngiyakwazi ukuhamba ngenquthu hayi nokuthi ngiyakwazi ukuhamba ngiwela umfula nje emvunyana bese ngisenquthu o noma ngiphume ngiwela ugoqo ngikhuphukele ngaphesheya ngiye Friday eFilidi eBhekuzulu so partner indawo lezinda naseDandi kulapha eduze kwami futhi ngiwela iBlood River lo umfula wasesandlwana loyo ngiwela lo umfula loyo ebese ngifika eDandi so kuphana nendawo kwalezi ndawo kodwa indawo eseduze kakhulu lenquthu kodwa ke ngokwezinto noma ngokubizwa kwamagama kuyakuthiwa mawuhlala endaweni engihlala kuyona kusemondlo yayuthi ke mbone kusemondlo mondlo I'm learning Zulu mawuphuma lapho uyayuthi ungaphansi kwabaqulusi okuthi municipality leyo abaqulusi yaseBhekuzulu yabo manje ngifunda indawo mhlawumbe ngizo-explore you never know but mina ngiyathanda ngihlala ekhaya lami nenkinga ngiyalithanda ikhaya lami so before we go any further since uyimbongi how's it been your journey as imbongi ngizothini mina yazi ngizothini e-high school ikhona umisi okuthiwa umisi Ndebele owangifaka kwi-praise poetry ngangishaya ucetshwayo uShaka Zulu uyabona e-high school kodwa ngaqala wangifundisa uShaka kwathi hayi kulonyaka kwenza uShaka kwenza ucetshwayo wangifundisa ucetshwayo so banginikeza ama notes indlela ekushuthi umqondo wami osebenza ngayo nje wakwazi ukuthi uyibambe le yanto ngahamba ngayo performa le i-praise poet bakubiza kanjalo lapho osukutusa khona inkosi uyimemeza then ukusukela lapho kwaba into engiyiyekayo after kwa grade 12 ngoba ngase ngibheka kakhulu incwadi but ke bengiwina nje ngafika kwaNongoma bengifika oLundi ngihambela ngoba bengikwazi ukuyishaya inkondlo le ekuthiwa ipraise mangifika evarsity ngifika ababhala izinkondlo ngithi hawu
inkondlo iyabhalwa. Ngingakwazi ke lokho mina bengazi ukuthi inkondlo ile nje oyifundela inkosi. Kanti akukho njalo. Yekela lezi ezimahlokohloko esayifunda esikoleni. Kodwa nje ngangingazi ukuthi inkondlo iyabhalwa bese uyishola abantu. Ngangazi khona insizwa engangiyazi ekuthiwa lethi sengumkhohleli umxolisi ukuthi i-love letter engabhori. Ngicabanga ukuthi yaduma nje leyo nkondlo ethi love letter engabhori yangena ngisho engomeni. Yami yokumnandi I think 2011 2009 2010 11 lapho nje lezo yikhathi lezo. Then ngifika eVarsity ngifika kuthiwa kubhalwa izinkondlo bayazisho. Hawu. So manje uyayibhala uphinde uyibambe. Ngingakwazi ke mina lokho kodwa ngithanda nje ukuyothamela iDUT neUKZN kade bekwenza. Khamba isikhathi kufika omunye umfowethu 2017 singisebenza nje. Kufika omunye umfowethu angithatha athi asamsobuka izinkondlo eUKZN. Ngifike ngifice inkondlo eyangenza noma umuntu wangenza ngingene ezinkondlweni. Khona insizwa ekubizwa ngoSmart Black Mampona. Ebizwa ngoShiwe. Amfica eshaya inkondlo lapha ngalela langa. Ayish kwathi kusho ukuthi ushaye khona into engaphakathi. Washaya kwavuka lento engaphakathi yenkondlo engavele ngaqala ngalelo langa. Ngafika endlini ngathatha ipeni lami lomsisi ngabhala. From there on ke bese ngilokungenza nje lokungenza then kukhona omunye umfowethu wakwaZungu ngoba UKZN kwaba ne COVID yangathi iyavalwa inkondlo kwasho ukuthi eDUT abayivali yafonela omunye umfowethu wakwaZungu uSibo ukuthi hawo wensizwa ngiyabona lapha niyashaya izinkondlo ngingafika yini wathi ayifika ngafika ke kusukela lapho ke ngicabanga ukuthi lapho engaqala ukwenza khona ivideo yami yokuqala yashaya 1 million first video nje engayenzayo yashaya 1 million from there ngabona ayikhona lento kumina then ngaqhubeka ke kwaba ukuthi ke ngokuhamba kwale uthini ubude bendlela uhamba uhlangabezana nabafuyi nabazokulekelela ngahlangana naye uShiwe ngelinye ilanga ngamtshela ngathi mina mfowethu ngangena la ngenxa yakho futhi namanje le yansizwa leyana ngiyayibonga ngoba kuningi osekwenzakalayo manje ukube angiyanga nangalela langa kuba kangibizanga no khona umfokaZungu wangibizile wathi angizothamela izinkondlo unjawusi simbiza ngoShizi kube angiyanga ngalola suku ngaba ngikaze ngiyenze kusho ukuthi lokhu kuchaza ukuthini sometimes ezinye izinto noma kuthiwa abangani bakubathi asihambise lapha yiya ungasayeli bona usuyiyela wena ngoba ngenzeka ufunde something new ongayazi ozofike ngelinye ilanga uyisebenzise kwenye indawo la abantu abangayitshela khona ukuthi ungayisebenzisa so from lapho ke ngicele khona insizwa yakaSigwili ekuthiwa umfana omhlophe wakwaZuma ecula uMaskandi I'm not a fan. Let me keep quiet. But yeah. Wangibiza uyena wangibizayo wathi hayi ndoda ngibona ngazathi cha inkondlo uyayibhala awuze wangifaka engomeni amaskandi yangena nje yathi khaxa inkondlo leyo ingoma kaMsholozi kwawu omunye umuntu engisebenze naye untethelelo ombiza ngoNtexe khona umfowethu othanda ukuthi ihabeki la einkundleni zokuxhumana wangibiza wangisendela ibeat ngayenza wahamba kwaze wafika la uthi nje senginalento engazathi ngumuntu owaziwayo noma ngakufaki ke phela lokho musukuthi umuntu uhamba uyaziwa laba abawazi abakulandelayo yes bayakwazi ibeka kanjalo yes laba bangaziyo kwafika lapho sengibona ukuthi hawo futhi ke abantu bayayithanda lento yenkondlo and then ke kwaze wafika la uthi ngithola khona ithuba lokusebenzisana nomunye osaziwayo nje wangifonela wathi hayi utade ngilalela enye inkondlo yakho ngiyithathile angazi noma singeze uzoyibona yini ukuthi ngiarrange kanjani uNkulunkulu Wafuzi bizwa kanje ukuthi umalume Wafuzi Uncle Waffles yes wangibiza wathi hayi no asisebenze nayo ingoma ngiarrange kanje
isounda kanjani, singashintsha kephi. And then sasebenza ke naye ke. Ngicabanga ukuthi wase eyayidedela umbhengo lapha. Now udansa phezu kwayo. Udansa inkondlo lapha. Ubhenga inkondlo ke lapha Nkosi yami. Ngasho igama lengoma for people. Igama lengoma ithi uya. Ithi uya, uya vele, uya. Yeah, Uncle Waffles. And the new EP, yeah, Uncle Waffles. Yeah, ibizwa kuthiwa for the hoes. Ngazi ukuthi ukuthi ku wrong ukuthi for the hoes ke ngoba igama lelo khuzana lapha le CD noma ngizothi igama nje lomsebenzi wakhe. Yeah, Uncle Waffles for okay. But it's fine. So before we go any further, we have a small thing that we like playing. Yeah. But before we get there, asikasibuza John. Mina yini le? Iko into umjolo. eSouth Africa. Iko eSouth Africa into umjolo. Lento enhlezi mina ngikhuluma inkondlo ngikhuluma ngazo. Hey! Ngathi seniphule inhliziyo. Lalela. Don't clarify le. Hayi. Lo kuyilungisa. Iningi lenu. Abongilalele. Iningi lethu. Yebo, iningi lenu nikhuluma ngothando. Ufaka nami. Khona ngikuthanda singasesha manje. Ngithi mina ufaka nami le nkolo. Yabo le enomapholoba. Ngathi iphule yami kwenkolo ezu25. 1. Ile nomapholoba. Ile nomapholoba. Yabo leyo ke ngathi ngiyilale Nkosi yami mntana bonke. Iyodwa vo. Hayi. Umuphulo mapholoba. Wrong kodwa wena. Wrong. But anyways, I'm fully this is so that game ya Ghost Lady Smash Pass or Kill. Oh, emjolweni utheni? Ngithe awukho umjolo eSouth Africa mina. Okay, siyabonga. Siyaphilisana. Usengile mantombazane mele imfuna. Yes, siyaphilisana. Msenele nama message. Akaze kusho ukuthi awusungekho singile. Ngizama ukuveza ukuthi awukho umjolo eSouth Africa siyaphilisana. Ungifuna ungibuza ukuthi ukhona engiphilisana naye yebo ukhona. Yiloko nje mhlawumbe ufuna ukuzwa. Okay, nimbheke nimsende ama message. Khona okuhlekisayo. Ngizonithuka mina bayazi abantu. Khona okuhlekisayo. Khona okuhlekisayo. Khona ongihlekisa makwenze njani mhlawumbe. Hayi. Siza. Azaye ngicela sidlale into. Seshilo ke nimsende ama message. Nim DM Instagram. Ungayenzi inkondlo ngothando ngoba shuthi umapholoba wakuphuma ngokuthi kwakunomjoyi. Kodwa sikho lapho Okay, mhlambe but uyachaza njengoba nje uyachaza. Ngithi mhlambe. Uchaza. Hayi. Ngithi mhlambe. Ora. Azinenkinga nini? Local. 3 local. Local. Ama celebrate. Yebo. Kanjani? Lo uzosho phela. Engiwathandayo. Hayi. Smash person kill. Smash. Usmash wenziwani, Ukumkhwela bashilo ke ngesizulu. Oh, uyamkhwela lo. Uyambulala lo. Umunye uyadlula Uyadlula kuyena. Awe ma. eSouth Africa ingaka. Thimbo. Shembe. Hayi, so khetha thini? Uzosho ukuthi oh nina ngizokunikeza. Oh nginikezeni phela bese. Athina usibuzi kodwa. No anginankinga yabona mina ngifuna ukuzwa ukuthi ubala wena ngiphathele bona. Okay. Uncle Waffles oqala. Okay. No, that's obvious. Hi. Okay, asame siqhubeke. Okay, Waffles. Wefunda Peltus. Peltus. No, once what Waffles already see off le Waffles ngiyamthanda. So Smash. Laba manje uzobe seku personal kill. Lo munye kushuthi khona ozofa phakathi kwabo laba balandayo. Peltus noba? Yena nomzamo mbatha. Ingane yasekhaya le. Oh yeah. Okay. Sikhipha ke Sikhipha unomzamo. So far u DJ Zinhle. Uzobe vele ufuna ukubulawa. Okay, seshilo. Angisho ukuthi sengisho kule sequence engingenza yona ukuthi ngingabulala yena ngoba phela ngeke ngize ngithi mina yes nizoshona nini
ilocally locally uthe Okay, bese uthe smash pass and kill kill. wanginikeza uwaffles wathi Pill 2 say. Upel Tusi wathi DJ Zinhle. DJ Zinhle Yeah. DJ Zinhle phinde abe ngazi samkhaya wami yazi wase Newcastle DJ Zinhle so I would Upel Tusi ukhona la hey laba ngani laba I would smash waffles and then I would pass Upel to I would pass uZinhle man I would kill Upel Tusi ayingene Yeah. Ave kunzima. na I would ngabe siyabasha beyinkondlo manje ukuthi It's the knowledge. alandeleli oh ngabe nabasha beinkondlo oh benifuna amagama Hayi, asikutshelwa wena oh inkinga yami ukuthi bengizothi shoot and research anga hayi khole ngoba khona umbali uzinxumalo okay yasidlula Zinxumalo. uSindi Makhathini zinxumalo Cindy Makhathini bese uba ubani i-obvious mawufuna usho leyo ngicaka okay ngiphe ngibona Imani. Hayi. Nahleka nodwa mayisel. une question but anyway nginikeze ngizwe ubani khona uthe uzi Sidi Makhathini. sothondose kube uMakhathini then kube Wesithathu wesithathu ba uMahu. uMawu uMawu I would smash uzi I would pass uMawu and I would kill the other lady what dancer yo angithi nisho izini wakhanilo zinqenkulu I would kill uSindi Wazi nothi nezinqe ezinkulu. ngoba ngiyazi Umuntu khona ohlekisana naye. ngoba khona lo Wena umuntu ohlekisana naye. lo edansa lapha ngani Lo muntu ohlekisana Oyi, naye. Tetanus. I feel sorry for you. ngoba I feel sorry. Into ayismashayo. ngobani I feel sorry. Into ayismashayo la. ngobani Mina i-tendency ye-podcast yami ukuthi umuntu ufika athi uyajola mase emva lokho umjolo wakhe uphela. yaphela So serious yeah, the Oh, podcast kusho le bekufanele ngithi cha kodwa right ngoba uthe niyahleka utheni yahle so kwabo kungcono. okay all Awufani right nalabantu abazibasha ama shout out kumuntu wabo la mase yaphela ni imjolo. wrong le asikho wrong ngokushaya i-shout out yini shout out asikho wrong kuye ukuthi ustable kangaka nomjolo wakho cha bo yazi abantu wabatshela ukuthi uyajola bazomhubha bebuye bemfuqe kuwe kuthiwa hawu ubonani la Yabo. ubonani la Yini ubonani la nazo And uright especially uma umuntu osemehlweni abantu ngazathi into yakho ungayigcina njengekanombatha so Yabona, wena no one ngeke knows ujole ukuthi nomuntu uJola nobani. osey'inkondlweni ungajola umuntu osey'inkondlweni enkondlweni ofana nawe oy poet yeah because ngiyazi we are DJ. emotional beings yeah oh DJ hey yayi awu DJ ayizongizohamba naye umsupport oy host oh you host that's fine the host is nice ngoba uyahamba ukhuluma nomuntu and then ubuyela lapha afani nalo ozosuka from this place umuntu oyihost uthi akahlali la umuntu oyihost I mean usuke ene gig at that particular sport akafani no DJ ozoba namagig awu4 ngobusuku bangaka abafana abazozama ama chances abo kulama gig awu4 aphinda ukubuza baye kwamanye awu4 mawukuthi uyi-host bese ukuthi uyi-manager nama-artist lama-artist akhe abafana yebo kumele ahambe amagig wonke alabafana lapho uyi-manager yena uyimanager Yebo. yabo mina ngingamjaja ukuthi mangikhona uwenza njani because ngiyoba khona ngithi at one point leso space so mangibona ukuthi cha ngeke akwenzeki kube khona that thing engiyibona ukuthi hayi la nje it's a working environment space sokusebenza abayasebenza then mangibona ukuthi akusi space sokusebenza because you can tell but like I feel like okay I'm very offended right now one offended one ngani lento Kanjani? qedukisho
Because I'm an artist manager and I go with my boys everywhere, literally, no matter what. Uyajola? Ba, no. Manje msuba offended. So musu as yabo. Yes. But lenda isho ukuthi now. Angithi awujola asani. Okay. Why are you worried when? Mina engifuna ukwazi ukuthi inkondlo like yini ekwenza ukuthi nje nomhla vuke kusenje Ngikwazi uyibhala. Oh, ayi. Lezi ezami eziningi, lezi engivuka ngiyibhala. Zikhona engisuke ngibone into. Yabo khona lenkondlo iyona le engizothi ethando wafuza. Ethi uma kwenzeka ngayibhala after ukushonelwa ubhuti wami because like ekhaya kushonelwa kaningi but bese ngibuthi awusengisele noma angibali ingane zababa like ngibona egcekeni uthi awu esese ngisele noma kuphela so I'm like nobhuti abaningi yimi no cousin abaningi but directly guys lami I'm like hey sasisaphela yabo ubhuti wami omdala gone imina nalomncane sihambi kusemina ngiphanile indawo so ngangibuka nje ukuthi yabona mekwenzeka ngihamba ngifuna ukuthi abantu bazi lokho ukuthi angifuni nifike emncwabeni nami nithi beningazi leyo nikhuma manga yabona leyo nto ukuthi hey siyamazi thina kade yenza ukuthi kodwa ngenkathi ngisakhona phambi kwakho ubuhlula nje ukuthi hayi bafo ngiyawuthanda umsebenzi wakho noma ngiyathanda indlela ongayo noma ubafo uyangiphilela angani akulula nje thina ikakhulukazi amajongo nje akaZulu akulula ukuthi uvele utshele umunye umfana ukuthi wakomunye umuzi ukuthi uyamthanda sengamane It sounds gay-ish. No offense. Sizobuyisana enhlabathini ngoba uchaza ukuthini ukuthi uyangithanda. Uyabona so umuthi ngukhonzile mfowethu ayi uyangiphilela yabona hayi kazi yabona leyo nto ngangiyibhale iliswa yilo ukuthi ngiyabona ukuthi ipain yami is too much ngathi ngcono ngiyibeke la ephepheni ngoba ngangibuka nje ukuthi nami kusuthi ngiyenzeka because ngihamba ngemonto ngenzeka kusasa nje ngithi ngiqeda ngcwaba umfowethu kuhambe kwamina ingakho khona uline lapha nangithi khona abazofika nje bezobona uma bemthandazisi engopheli ngaphakathi ngoba usezwe ubuhlungu obukhulu ngeke ufike ufele indodana yakho uma bafana bathathu indodana yakho oqala esibili esithathu sele wedwa angiphathi ke makuthiwa kushuthi ikhambe mina ngoba phela kushuthi sekuyimini ithemba so fanele ube careful ke now ngani ngokwenzani yonke into ngokwenzani ngokuhamba kwakho ebusuku moshaya kancane uthi ukwehlisa yini eshaywayo yenzeni ola uthi ukwehlisa mo driver uthi ukwehlisa ngideshile la yini le ayikusiceba yini le fakwe la inkinga yakho chillers punch fakwe in la faka into emnandi khona enjoy amaphuzu siyabonga ngekhofi Nkosi yami abungibona nje ngijuluka yilo leli khofi awu juliswa yini yeah okay so in the industry what are your top 3 people abenza inkondlo ungakwazi mhlawumbe uyitshela ukuthi ungenza nabo inkondlo top of the list anganoma is obvious yini I would love, I think he knows Ushiwe. I would love to have Shiwa on my EP ngiyazi so keep her next year. I would love to have Shiwa on my EP. Omunye engiyazi ukuthi uzoba khona. Khona uzoba ibiza ijudge. Yeah. Judge the poet ngiyazi izoba khona kuyona le EP. Bese kuba khona insizwa engihlala nayo ngale makhaya bathi uZungu bayibiza uTriple S. Yona ibona abantu bobathathu engibacabangayo engingabafaka mina ngaphandle makuthiwa sengafaka igender khona inkosazana ekuthiwa ongithiwanga sengakhipha wedwa ngifake yena ngoba umsebenzi wakhe ngiyawuthanda naye kakhulu umsebenzi wakhe yeah nami futhi ungangifundisa nami ukubhala angazi noma uthi uke wazi unifundisa umuntu ukubhala vele no besides ukubhala like ukusho kahle like ube naleyo nto yokuthi yabo ibe deep within njengawe angibothi ungayifundisa leyo nto okay not like ukuyifundisa but mentorship yabo ukuthi umuntu ukuthi I do try yazi ukufundisa abafana hlezi befika on TikTok
on Facebook becela ukuthi ngibafundise, but yazi inkinga yami yini, kunzima ukufundisa umuntu othi ngicela ungifundisa akenzi lutho uthi ngifisa ukuba umbhali ngicela ungifundise. Ngiye ngithi mina ma umbhali bhala wenze upost and then you tag me, then usungaqhama kumina ku-DM uthi hayi ungibhekela injani i-delivery injani. Okay, mina ngiyabhala angikwazi ukusho unenkolo kahle. wena? Yes. Usonkolo? Yes. I-poetry kazi? Ngangiyi-poetry president in my high school, so Oh. I wouldn't just yes, I was the Oh, poetry uyabhala. president for two years in high Eh. school, so yeah. Okay. So Ngakufundisa mina? Ubuza lokho? Yeah, ngingakugayida mina. Ngifuna kodwa ukubona kuqala ukuthi uyakwazi yini ukwenza. Ngingakugayida. Ngingakugayida. So before we go any further, what's the word of the day? Hey. Phantani. Pantan. Hey. Motivation. Yathi enye incwadi engikade ngifunda ilokhuzana uJulo Inyosi luthi kodwa abakubeki phela ngesingisi ithi nje keep cooking, yabona. Noma kuthiwa ngike ngayibona kwenye lokhuzana futhi kwenye ivideo ngiyathi mina hayi man lamagama afana exactly nakamanyusi uthi noma kwenzakalani sebenza uye phambili. Ngathi nje imotivation for abantu noma ngabe kuthiwa uyibukela phansi kanjani, mawukholelwa kuwena yangibona ukuthi khona into engakwehlula. Mina nje bengingakholelwa kumina, bengikholelwa esiphiweni sami, but kuhlukile ukukholelwa kuwena nokukholelwa esiphiweni sakho, ngoba ukhona umuntu ofana mhlawumbe noMessi onesiphiwo sokudlala ibhola kodwa ongajimi, ongayi ejimini ayojima practice izinto ezintsha azozenza. Unaso isiphiwo kodwa awusivukuzi, awusiniseli, awusenzeli lutho. Ngamanye amazwi kuba nzima umuntu onjalo umbone ephumelela. Ingakho ufica abantu ephuma high school no7 bodwa afike varsity fail. Ingoba usayitshela ukuthi uhlakaniphile kanti akuphasa abantu abahlaniphile evarsity, kuphasa abantu abasenzanzini. Injalo ke lento. Empilweni ungaba nazo izinto kodwa iconsistency lokubekeze lokuphushile nje egcineni uyabona ukuthi hawu yazi lokhu ngisinisela lesi sihlahla saba ngaka. Yabona nje ufana nawo umsebenzi eniwenza la. Ngiyazi ukuthi mina I'm 100% sure ukuthi mangathiwa u2025 uyaphela epodcast ikhona, u2026 singabe sesikhuluma ukuthi kuyobe ngasisi i-podcast enormal iyobe isilapha yakwelinye izinga. Ngani iconsistency, usebenza kanzima. Ma unabantu kwi-team yakho abasebenza kanzima abayikhandlayo nohlezi nilapha phezulu. Kodwa ke mekwenzeka ke uyithuka unabantu niyabadinga abantu abalokhuzanayo kuthiwa aba-aware bizwa kanjalo, abakwazi ukunaka izinto. Ingabe kubhekwa isikhathi, ingaba amagama, because isikhathi sibalulekile. Makufanele ubelanga lesi sikhathi akufonela asanda ufuna sibelanga isikhathi gibela. Ngathi uyi-manager yabantu but khona umuntu nawe odinga ukuphusha as a manager or whatever, ngoba kade usho ukuthi uyi-manager somehow somewhere in your own space. Kushuthi umuntu vele oney'ngcabo ey'the ukwanda, so uyadinga ukuthi ube nomuntu oyi-mentor yakho, nawe ube uyi-mentor or uyi-guider yabantu abathize, nawe ube nomuntu owazi ukuthi uyena umuntu lo ongiphushayo, ngoba ma uyiphusha wena i-energy sometimes iyaphela, yenzeka umoya uphele, udinge leyo push leyo. Yebo Nkosi yami. I'm even say I'm shame. It's just that I won't say the shout out to my mentor, but yeah. But thank you. Can you please tell us your social media handles? Hawu, ngabheka nje ukuthi Imbongi Yosizi Nkosi yami ku-TikTok, ngabheka ukuthi Imbongi Yosizi. Facebook ima utype Imbongi Yosizi ngizovela, kodwa kuzobhala uThami Mbatha. Lo uthiwa umbatha wami umbatha ujwayelekile, uThami wami uno TAMMIE. Kodwa ungathi nje Imbongi Yosizi bangena ku-TikTok noma ku-Facebook ngizovele ngivele lapha ya. Noma ku-YouTube uvela ungethi Imbongi Yosizi ngizovele ngivele lapha ya.
noma ungene ku Instagram uthi Imbongi Yosisi ngizovela lapha ya, noma ungene ku Twitter uthi Imbongi Yosisi ngizovela nje la. Manje usumningi manje Ila social media. first person ozovela kuzoba yimina, uklikhe lapho, ulike, ushare, wenze konke ofanele kwenziwe ngendlela right. Angani? Yeah, Siyabonga, ngendlela right. Siyabonga. Siyabonga ukuthi ufike la for today. Thank you so much for coming to You Conscious and Podcast. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ufike usihloniphe isimemo. Ngoba you can't tholakala. Yeah. But it's fine. Yeah. So guys, don't forget to do the most on our YouTube page on Now Popular Studio. Like and subscribe. Hit that notification button. Siyabonga Asanda Mapaloba. Good, sicela usivalisa ngenkondlo. Imani- Shembe. Before I ask Valelise, uzoyishaya Ikhona yedwa leyo inkondlo. set akanayo inkondlo. Ikhona inkolo. Yabo la ngikhathala khona ngizoyivala Yeah. ngoba ayikho ayikho esekhanda. Uqoqala ngivalelise mase ngiyasho mase eshaya kahle Cha, hlala lapha. Kanti kunani? Okay. No 4 minutes. Mhlawumbe izoba u2 ngiyazi. Okay. Hey, ngeke kuze kulunge. Mina yami inhliziyo sengifisa ukuyiphathela yona ngesandla ngoba vele kangisenathemba othandweni. Ekade ngimnikeze yona inhliziyo yami uvele wayishiya phansi. Ngithema ngibuza ukuthi sekwenze njani wathi ingamasi. Ukuthi kade evutshe ubanike nami kangazi kodwa uthe kusukela namhlanje mina kangisamazi. Akodwa thembelihle mntakwethu. Benginesifiso ezinhle ngawe mashiya mahle sengathi azowushumayela. Uyazi ubuhlungu bokuhlukana nalona kade usumbiza ngephakade lakho kwenza uhalela ukuphuma nenkemba yothando uhamba uhebhula yonke nje inhliziyo ohlangabezana nayo. Ngoba nawe bakulaxaze kabuhlungu. Zolo lokhu ngidibane nomunye umfowethu uthe yena ngeke aphinda angene othandweni. Kanjani ngikhuma lezi indaba namhlanje uyajola. Bakithi sibinde singaka sokudlala ngemizwa yomunye umuntu wazi kahle ukuthi awuzimisele ngayo ngempela uzithathapi. Ngibese ngibuza. Wabe sethi wena mthiya ukukhunyiswa ukungazi. Ukhulunyiswa ukuthi awunasi isibazi sothando. Ngekabani inhliziyo yokufuna badlale ngayo amaqede balaqaza kwezeleze bephindelela mina impendulo bengayilindele neze. Kodwa uyazi izinyembezi zalomfowethu bezisho likhulu okudlula amagama kade waphimisela ngezindaba zakho. Nami ngifuna ukuxwayisa wena ongena othando lolusha inhliziyo ungapholi. Ingakopholi nikhohlisana nithi nopholela phambili. Mina ngazi ukuthi phambili bayacuthana bobuza amajubu emumva kodwa ke Jolani. Cha ngeke pholana abantu abafunda ukuphola hlezi izophela yonke lenyongo insakavukela umchilo wesidwa. Ngoba uthi umunye bebemjolela beze bethi inhliziyo kayiphakela. Uthi ngizibuza ukuthi kanjani ngoba mina inyama yenkomo bengiyiqoba ngiyipheke ngiyiphake lapha ekhaya. Uthi zakobhoze izinyembezi zami zokugcina uthi okusukela namhlanje endleleni iza kuyakho inhliziyo uyavala uyagcika. Uthi usekhetha ukufaka nje ameva namabhodlela endleleni iza kuyakho inhliziyo. Ufisa bonke abafika enhliziyweni yakho befike sebegxiza igazi enyaweni sebabona ukuthi lapha balimele nabo. Besethi bakithi ngizumoya walenkondlo uphakama ngoba bese kuvuma isijobelelo kanti nepensela bengibhala ngalo lapha ngelomsisi libese libika usizi ngabe sengehlela ngezansi yimo wakho nali ikheli ngezansi lithi Imbongi Yosisi. Ngiyabonga. Point of correction, Oh. akusiyona eyami. Uthi use Kodwa ngishilo ngathi Uthembelihle ukhona wena. umjolo phakathi. Nini. Ukhala ngani manje? Nizo Amkhali. Amkhali. I was It's a just rap. saying. Hey guys, it's a wrap from your host with the most awesome Yabona Shout out to my favorite camera crew, Smoky Smoke, E-Man. Shout out to my one and only ghost lady. Until next time, I love you all. Thank you so much for coming to our episode. Mwah, love you all. Ta-da!